kakhulu ukuzithoba. Ngicela ukunibingelela bafowethu. Ngiyathanda ukunisiza nina eney'nkinga kakhulukazi zama-funding ey'koleni. Abanye bashoda ama-registration fees nani. Abanye ba-financially excluded. Ngiyafisa ukuthi ngikwazi ukunisiza kodwa anginamandla mina ukunisiza bafowethu. Lokhu kwamlungwana akuyona into eyenziwa yimina le. Mina ngikwazi ukungena ey'nhliziyweni zabantu ngithi abenze into. Mina engikwenzile ukuthi ngikhumbuze abantu nje, ngidlulise umyalezo nje ovela kwindaba enkulu yabo. Kubi lokho. Manje uma sekuzosuka mina ngithi kunengane stranded kanje angeke ngibe nawo amandla okungena ey'nhliziyweni zabantu ukuthi banikelele leyo nto noma badoneyithele leyo nto. Kanti kungcono kulokhu kwamlungwana uShembe unamandla okungena ey'nhliziyweni zenu noma uNkulunkulu unamandla okungena ey'nhliziyweni zenu ninikele. Angani noma niyithola le nto le. So kwenza umsebenzi ngamfundisa umlungwana doesn't mean ngi-capable ukwenza yonke into edinga iminikelo. Lo udinga uNkulunkulu ukuthi yabona angani noma niyangithola. Ngathi ngathi ngalithola.